Sanibonani babukeli, niyaphinda futhi niyahlangana nayo champion kuyo Mafiki ngayo iheartbreak, ngoba inhliziyo zabantu la ngaphandle zephukile, zibovu, zigazi. Kukhona abantu abephuka kabuhlungu, khona bephukile sikhuluma nje, khona basazophuka kabuhlungu futhi. Siza nazo ke thina zinjalo ke zokwephuka kwabo abephukile. Namhlanje ke sibhalelwe usisi. Babhala abantu besimame, usho ukuthi siyakana. Mangeke ngilifundeke udaba lwamama nizwele ukuthi wephuka kanjani, ngoba hey kephulwana. Sanibonani, angithanda ukuziveza ukuthi ngubani, kodwa ke udaba lwami ngizalibeka nje nizwele lona, nihlomule manihlomola. Ngaye ngavaleka amehlo, ngivalwa uthando. Hey Nkosi yami, ngwamasomthanda umuntu ovana ungabusezwa ngamadlebe, ungasabona ngamehlo, kube uye nje. Ngayithanda leya ndoda ngayithanda ngempela. Ngithi ngayithanda leya ndoda. Naye wayengithanda kakhulu futhi ngiqinisekile ukuthi yimi ngedwa. Ngikutshela ngomuntu mina wayekeshinja ifoni nje ahambe. Ngicabanga ukuthi uyikhohliwe, mayibuya athi awuyishe nje ngamabomu, ifoni vela kusinto ayidingayo kangako. Iyokhala ngi-answer, ngimdlulisela umyalezo, kungabi nje nankinga futhi. Ngangizingenela nje na WhatsApp ngiphume ngale lutho. Wayeklina umuntu, engazenza into ezibheke eceleni umuntu. Empeleni ngoba ngiwumuntu wesimame ozisebenzela kanzima, ngangawujahile umshado, noma yena wayewuphatha nje, kodwa ngangilwe ngimkhuza ngithi amasilinde kube isikhashana then siyobe sesishada ke. Kwazise yena nje bekuwumuntu nje obezidrivela amathekisi, mina ke ngizisebenzela kahle kakhulu. Ngamthatha sahlala emzini wami, kwaba mnandi. Ngamvulela icar wash, yaphakama futhi. Kwahamba nje iminyakana nje emibili, ngabe sengimvulela ithaveni, nawe yaphakama futhi. Wabeke sehlala nami phansi engibonisa ukuthi njengendoda phela nawe uyasidinga isithunzi nje njengendoda. Manje ube nesicelo lana sokuthi phela ngushintshe umuze ube segameni lakhe, ngoba phela vele usekenhlelweni zokuthi sishade. Ngoba ngithi phela ngangingaboni emahlweni le ndoda ayingivalile, ngase ngiyimpumputhu uqobo lwayo. Ngavuma, sahamba sayoshintsha amagama, yabiza yena indlu. Nginganake lutho, ngizitshela ukuthi konke kuqondile, konke kuhamba kahle. Kanti khona into aphezulu kwayo. Ngabe sengishintsha nemoto kanjalo, yabiza igama lakhe. Saqhubeka isikhathi nje futhi engiphethe kahle, ku right nje phakathi kwethu, yonke into nje izihambela kahle. Kuyiqiqi wanyamalala umuntu iviki lonke, kwazi sekuyishile le phone yakhe. Akho ukuthi ngizathi ngizamthola kuphi.
ngoba kusiwe umuntu futhi engangazana nabangani bakhe, kwakuwumuntu ohleze ematasa nje eshayela amathekisi. Wanyamalala iviki kanjalo. Kwathi nje mangene lesibili iviki kwabe sekufika abantu bezongikhipha besho ukuthi umnikazi wendlu bathumile ukuthi ucela bazongikhipha. Ngoba manje sekuzongena umndeni wakhe. Ngamangala ngithi hayibo lo mzo wami nje kwabe kuvezwa amaphepha kuthiwa nanga amaphepha. Lo mzo walo muntu. Ngasho ukuthi yebo amaphepha abiza yena kodwa umuzo wethu sinayo indoda yami le. Kwathiwa uyeke osithumile. Uthe sizokukhipha ngoba usezofaka ini umndeni wakhe. Hayi ngabatshela ukuthi hayi akhola ngiyakhona. Bazama bagcina sebehamba bathi bazobuya bacela ukuthi kusasa mabebuya babuye sengiphumile. Ngahlala ngabe ngiqonda ukuthi akukho la ngiyakhona. Nangempela ngakusasa babuya sebehamba nowesifazane. Owesifazane wafika ke wabe sengitshela ukuthi ubezocela ukuthi ngiphume ngoba bayangena benomyeni wakhe kulona leli viki. Hayibo ngamangala ukuthi hayibo kanjani. Ngazama ukubuza ukuthi kanjani umyeni wakho umthole nini, wabesho ukuthi hayi kudala mina naye sashada. Cha isikhathi esiningi bengisemakhaya mina, yena njengoba ezihlalela la edolobheni. Ngaquleka khona lapho. Ngani mangiphaphama ngisesibhedlela. Ngabe ngibuza ukuthi kwenzakaleni. Bangichazela yabuya ingqondo ukuthi hayibo kambe sengikhalele. Kwangathi inhliziyo le ihlatshwa ngomkhondo. Ngalulama nje ensukwini ezimbili ngaphuma. Ngabe sengibona ukuthi akusekho ukujikela emva kwendlu, kumele ngiphume. Kwaba ngiyaphuma kanjalo. Umuzi sekuwakhe, imoto yakhe, amabhizinisi lawo engimenzele wona awakhe nawo. Kwaba nje ngiyaphuma kanjalo empilweni yakhe. Kwani makudlula amaviki amabini ngabuyela ngiyombheka ngifuna ukuthi angichazele kahle. Ngafika umnumzane ehlisi ezidlela ubhiya. Ngabe sengicela ukubuza ukuthi konke lokho akwenzile ukwenzeleni. Wangitshela ukuthi kusemhlabeni la wonke umuntu wenza ngendlela yakhe, wenza konke acabanga ukuthi kumlungela, naye wenze lokho ebekumele akwenze. Ngabe sengimbuza ukuthi ubeke wangithanda na ekuqaleni. Wabe sengitshela ukuthi wayecabanga ukuthi uyangithanda, kodwa makuhamba isikhathi uyawabona ukuthi hayi alokho uthando la. Kodwa ke sengiyomxolela naye wenze lento acabanga ukuthi imlungele yena nomndeni wakhe. Kwaziseke lo muntu unonkosikazi nezingane ezintathu. Ngabe sengiyaphuma kanjalo, ngiphukile nginjalo. Kwangithatha isikhathi. Ngaba nestress esinzima kakhulu. Yangilalisa phansi depression. Wangilimaza lo muntu. Nganginako nokucabanga ukuthi ngimthengele izinkabi zimsusa. Kodwa kangimuntu onenhliziyo embi. Ngaphinde ngazama ukuzikhuza, ngakhuzeka futhi. Kodwa ngikwazi ukukhohlwa. Isakhona inhliziyo efuna ukulwa. Ibe khona lethi mangiqhubeke ngiye phambili kwaphela. Njengoba bengisho ukuthi ngisawumuntu osazisebenzela kahle, ikona nje ukuthi ngaluza okuningi engase ngikusebenzele kanzima.
Ngisacela ukuthi nike nihlomule ngizwe nje yenu imibono ukuthi ithini. Ngiyabonga. Abantu balimala ngaphandle kodwa usisi kuzwakala kukhulu kakhulu kwakho ukulimala. Ulimele lo muntu wesimame. Ulimele lo muntu wesimame. Kanike nihlomule-ke nje ngesicelo sakhe. Mhlawumbe naye angasho athola ukuphola ngamazweni. Mangibonge.